Sanibonani la ku-One Show Phakama, nibingelelwa usifundo. Lilengelaweni ikusasa lomsakazi u-BK Mchunu. Siyacela nje mbukeli wethu u-like, ukhomente, usubscribe. Isicelo sethu nje si-One Show Phakama. Eseniphathele khona-ke namhlanje babukeli bethu. Umsakazi owaziwa kakhulu laphana kuSigiya Ngengoma, u-BK Mchunu, usephinde wabambeka okanye waphelelwa yizwi esasakaza. Uzokhumbula sekungokwesibili kwenzeka lokhu. Okokuqala wavele wathula nje. Kulokhu-ke kwasiza-ke uMroza ethatha iy'ntambo Okhozini. Akuqondakali-ke ngekusasa lakhe Okhozini ukuthi sekungenzeka yini ebuye uma elulama. Okungakholakali-ke ukuthi akubonakali engathi uzolulama. Esingeke sazi-ke Ukhozi loyimisa kanjani indaba yakhe. Kodwa-ke abanye sebethemba ukuthi uzophinde ebe khona kuSigiya Ngengoma kuleli sabatha. Siyacela nje ushiye uvo lwakho mbukeli wethu ngalolu daba. Ungakhohlwa ukulayikha nokukhomenta nokusubscribe-a. Ngiyabonga.